Sisebenzile kwa-MK madoda, sisebenzile sikhathele, ama-results mahle. Silande okhiye manje KZN legislator siyashintsha, low lights ayashintsha, ama-office ayashintsha. Asazi ko-LD no-manager nobani bani ukuthi kuzokwenzekani, kodwa i-shifting izobe iningi kakhulu ma-comrade, ngoba kufanele siphathe nge-mandate yethu njenge-MK, singaphathi nge-mandate yabanye abantu. So shifting izoba nkulu kakhulu ma-comrade. Siyacela nje ukuthi labe kade bephethe isifundazwe sakaZulu Natal baqale manje bayithathele lezi zinto zabo kade beyiphethe, banyakaze ngoba sifuna ukungena manje silungise i-KZN, ngoba kahle kahle kusho ukuthi thina njenge-MK, i-MK sathi isafuna ukusibona uma kungase kuthiwe asiphathe i-KZN. So sizoyiphatha-ke i-KZN bafowethu, noma sibuka nje ukuthi ngakwama-calculations akuhambi kahle. Besifuna ukuyiphatha sisodwa nje i-KZN ukuze sihluleke sisodwa, singenabo abantu abazosihlulekisa. Kodwa-ke siyayikholwa-ke i-leadership yethu izosihola, isinikeze i-direction ukuthi ukuze siphathe i-KZN kulindelekeni kithi. Kubalulekile lokho ukuthi KZN siyiphathe. Isikhathi sethu manje siwumkhonto wesizwe, siyaqhuba ngempela-ke manje. Nationally sinamasithi awu-60, eGauteng amasithi awu-9, gcine u-9, Mpumalanga sina-15, sina-2 eNorthwest, sina-1 eNorthern Cape if I'm not mistaken. Yeah, la I'm disappointed khona is Western Cape and the Eastern Cape. We're supposed to have 6 there in Western Cape and Eastern Cape, but sizoyisebenza-ke, isazongena under i-construction i-Western Cape ne-Eastern Cape. Sidinga ukuyidla lemkhandlu, sidinga ukuyidla le-province. Andla sikhathele bafowethu, nonke amavolontiya e-MK, thank you so much guys. Sisebenzile, siyabonga.